njengamanje indaba yokumasha ongenamphumela ufuseke leyo nto. Into ebalulekile nasi kuphumela manje njengamanje siyenza ama-meeting nawo ufuseke. Soon very soon. We will reach the promised land. Soon and very soon. No bikhona into ezayo. Ikhona into ezayo. Yo. Kodwa into ebalulekile reality. Angithi laba bantu mina I've traveled more than 68 countries worldwide. Yeah. Mangabuza uwayapha uphakela akazi ngisho eMozambique. Yeah. Imbongolo nje. Imbongolo futhi amakhala nje. Hayibo. Mangabuza ukuthi uJacinta ukhishwa nje uyakhishwa. Umuntu okhishwayo kuthiwa I'm taking you out to Dubai. Yeah. Yabona mangikhathaza lawo bantu labo. I mean, I've stayed more than 68 countries worldwide. I know international relations. Ngoba iqiniso limile as much as singakuzuzile konke kodwa futhi we can't march forever. Iqiniso limile lelo, iqiniso lonke, iqiniso lodwa. Iqiniso lelo ngoba asinayo inhloso yokucollapse economy. Futhi ngikhuluma lokho njengesenior yomuntu okwaziyo ukuboshwa abafowethu silitha nabo yonke lento ukuthi dadewethu uMangobese noMfowethu Phakela abalazi ijele and futhi they are junior to me. They are excited about every situation, limelight, relevancy and everything. Nina nje nikhulumela ngemali, khulumani yini nazi imali onobufakazi akabuveza ubufakazi ayithulele umlomo, ubufakazi boyikhulumela bona. Mina ngikhuluma lokho engikwenzayo. Manje nicabanga ukuthi niyongiqeda amandla, niyaphupha. Ngeke iziyenzeke leyo nto leyo. Asambe siyosebenza, mufuna siyosebenza, ngiyohamba nawe kube ngathi awukazi wenze lutho. Uhamba la eduze kwami, ngikwesulile, ungasekho empilweni yami, uyitshela ukuthi ukhona, kodwa ngiqhubeke ngihamba nawe ngoba ngafundisa ukuthi uma ngingashongo lutho kuwo lubi, vele ayikho into embe ezokwenzeka. Ngiyesulana mina empilweni, ngiyakwesula mina empilweni. Ngikwesule nje uqhubeke kube khona iminyaka ewu20 ungasekho kodwa empilweni yami. Dank ayizonde inkabi. Dicelela abantu phansi wena isona siphiwo sakho wasiphiwa uNkulunkulu leso ilona afa oyolishiyela abazali bakho okukhulumile kwalalelwa umkhathi ngeke ukushintshe ngisho ungabhala phansi la uphinde ukusule beza abantu bengabi nakho kodwa ngifuna wazi ukuthi okukhulumile ngamanga ngomuntu onedlozi njengami umuntu onomsamo ophilayo njengami kufanele wazi ukuthi lokho kuyokulandela ngomkhathi not ngalezi zinto ezibhalwe phansi kuyokulandela kungasaboni umuntu kodwa kuyokulandela ngoba mina ngiphilela iqiniso phambi kaThixo akekho umuntu engake ngahlangana naye ngaphambanisa ukukhuluma naye akekho umuntu engahlangana naye ngemukela imali yokuthi akuyekwe lezi zinto ezenziwayo ngakho ke uyozama uzuyeke ukungcolisa ngeke uzulithola ichashaza ukube ninayo into ephilayo ngabe kade ninikezile abantu ngoba niyakwazi ezinye izinto ukuyikhipha izondi ikaba ibambe khona ngiyabonga nina